Ukhozi umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo edweleni isibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. Sikubingelele sikwamukele kuKhozi FM TV gama lami nguNeliswa Cele jabula kakhulu sisiphinde sikwazi sihlale ndawonye sixoxisane ngikuphathele ihambeli ezihlabahlosile evela emkhakheni yahlukahlukene eNingizimu Afrika sambelisana namhlanje umuntu ongusomahlaya so mangihambelana ngahlekanga angazi ukuthi nathi sothini ngiyadlala kodwa lo muntu umsebenzi wakhe uyancomeka kakhulu useperforme umhlaba wonke jikelele ungumuntu ekuthiwa uSimunye church boy wakaSikhakhane yazi ke icomedy yakhe ithi ukuncika kakhulu lana ezintweni zasesontweni soke siza umsebenzi awenzayo sikhulume ngeendawo eseyihambile sizwe nangencwadi aseyibhalile bhuti wami ngikubingelele ngomkele sawubona unjani kodwa ngiyaphila ayibonge inkosi amen awu nkosi yami yazi mawusangi introduce nje ngiyasho ngaphakathi ukuthi imvamisa kuyakuthiwe uSimunye church boy bese kuthiwa Ncaaa nkosi Ncaaa kula leyo ndawana nje ncane isibingelelo sakho ehamba nebrand ihamba nje nesibingelelo ukuthi nje Ncaaa nkosi kuyobe sekuphelele mana ke singakakhulumi vele wayinikhuluma kanjalo uyabona nje mangikhuluma nomuntu hawu hey lunjani usuku lakho awufike kumzalwane manje mzalwane inkosi ibone angazi kanjani ugcobo into yethu yazi ukuthi mangikhulela nje esontweni nganginothisa leyo nto sisakhula sebancane ukuthi yazi even ekhaya ubaba wami nje mayikhuluma ekhaya ukhuluma kahle nje ngami njengoba ngikhuluma nje awu ninjani kodwa hayibo isikhathi sokuya esontweni umuntu akagqoke ngithi uyabona uma sekufikwa lapha yana akasasho ukuthi ngiyanibingelela abazalwane sethi alibonge igama lenkosi ake sibingelele obaba omama sibonge baswana ukuthi nikhona uyabona all of a sudden the voice changes I don't know I think it has to do with ukuthi khona into atmosphere esiwe siyicreate ngisho sesibingelelana lapha kwi parking lot awunifikile mama siyabonga uyabona so ngicabanga ukuthi hambisana nje nokuthi singabazalwane ilanguage akunalutho olutheni so uyasho ukuthi wakhulela esontweni interesting ngoba esikhathini esiningi ingane ezikhulele esontweni zalibalekela kakhulu isonto ebazi enjoy and wena ube umuntu not only ongalibalekela but walithatha wagijima nalo ngisho emkhakheni wakho kwafika nini la ubona ukuthi no lento into yami lento ngihamba nayo ngingasho mina ukuthi ekukhuleni kwami noma sisebancane sasilibalekela phela yabona uSunday school buya ngathandeki kahle ngoba ikhathi zokungena yonke lento eserious kodwa ngingasho ukuthi kube umusa kaNkulunkulu ukuthi ngiyithole nami mangikhula ngiyithanda lento ngoba ngaqala ngokuyithanda before ngize ngisindiswe nami impela ngithi hayi sengumntwana kaNkulunkulu uyabona kodwa ngirealizile ukuthi lento ngizophila nayo impilo yami yonke uma sengiyinikela khona ukuthi no kahle kahle ngisenginobudlelwano noNkulunkulu manje noma ngabe yini engiyenza empilweni yami it is always involve uNkulunkulu phakathi yonke into engiyenzayo manje njoba nje ngenza lo msebenzi wokuba i-comedian yonke into yami content yami is based on isonto ngabona lapho ukuthi hayi cishe impela umuntu unobizo noma ngingazi kahle kodwa ngizwe ngathi yabona mawuza ngathi khona umuntu okubizayo kodwa uyabona into enjalo nje eyobizo ngiyayithanda noma uyibeka kanjalo esikhathini esiningi masikhuluma ngobizo abantu bacabanga umfundisi kuphela bacabanga ukuthi uvela ngento eyodwa wena wabona nini ukuthi no yebo nginobizo kodwa lami akusilona lolo nje yebo lihamba la kodwa alifani nolika sibanibani ngiyawuthanda lo mbuzo ngoba uyabona isikhathi esiningi uqinisile abantu abacabanga ukuthi makhunywa ngobizo ukhunywa ngomfundisi ozoba nebandla futhi nakhona kuthiwa ngibiziwe abonakale ngoba ehola izimvu bese kuthiwa hayi umfundisi
Lento yobizo ihambisana nesipho. Ufike kube nesipho oba naso. So italent lelo. Bese uNkulunkulu esebenzisa lelo talent ukuthi akusebenzise. Leyo nto ke iwubizo leyo nto leyo. La uNkulunkulu esebenzisa lokho akunikeze khona ukuthi wena noma uyashumayela kubantu, noma uyabakhuthaza abantu, noma uyabahlekisa abantu. Yeah. Kodwa content oyenza kubantu eyenziwa uNkulunkulu ngawe. So leyo nto leyo suku siwubizo. So nami ngiyithatha kanjalo ngihlonipha futhi ngalolo hlobo ukuthi hey lento le noma abantu behleka but khona imithwalo isuke emahlombe abo, khona i-healing eyenzakalayo ngoba udokotela uyakwazi ukulapha enyameni ukuthi yabona nje unenkinga enyameni ulapheke, but khona abantu abalimele emphefumulweni ngenxa yokuthi sebefesane nezimo eziningi empilweni. Kodwa mawufika nehlayo futhi gaqa uyabona ehleke umuntu uyakwazi ukukhohlwa na inkinga zakho, omunye nje uyabona cha lento bengicanga ukuthi serious kangaka kanti ayikho serious. So sifikile ke into yasekhaya. Ukuhlekisa abantu wabona ukuthi na unakho italent lakhona wawunangaki? Yabona ke lapho noma ngabe ubani umuntu okwazi ukuhlekisa abantu akakwazi ukuphendula lapho ngoba into osuke wena ungayitshela ukuthi uyayenza. So kube uvela ubona abantu behleka nje bawukhuluma uxaye ukuthi bahlekani ngoba phela mina ngihlekela. Ngiyakhuluma nje. Manje ke uma kwenzeka kanjalo uhamba egcine sekusho bonke uyahlekisa. Kodwa angeke ngisho ukuthi ngabona ngesikhathi esithize ngoba mina ekukhuleni ngami ngangumuntu othulayo. Ngiyilento mina nje impela ngiyilento abayibiza ngeintrovert ngesingisi. Angiyena umuntu ophaphile nokhulu. Yikho ngibe nenkinga mase ngihlangana nomuntu emall. Sethi ushaya lezi impahla zakho yabona kuvele yabona vele ngishwaqe manje bese bathi ngiyayitshela kanti umuntu enguyena angikho njalo, angikho bubbly lento abayicabangayo abantu. Kodwa kunezikhathi la ngazi khona ukuthi yabona manje ngenza into yami ke manje. So ngile nhlobo ye comedian ebhalayo i-materials ngizohlekisa ngalokho nangalokho into yami isuke isethiwe ngazi ukuthi mangiyiletha kubantu bese iyahlekisa. So ngisho ukuthi lapha ko 2017-18 akukudala la ngiqale khona ukuthi ngenze ama video azohlekisa abantu. Okay. So ke usuyabona ukuthi ngine talent lokuhlekisa. Kwafika nini la unquma khona ukuthi italent lami ngizolihlanganisa nesonto? Lento zavele zahlangana kanye ngoba mina before ngihlekisa abantu bekade ngishumayela kakhulu namanje ngisashumayela mangibizi ukuzoshumayela ngiyafika ngishumayela. Mana ngicela ukumisa lapho sobuyela kulombuzo. Okay. Mawusushumayela awuzitholi abantu bengakuthatha serious ngoba bakuthatha njengaleyo muntu ohlekisayo nje ukuthi awulona uyakhuluma nje phela lo uyayidlalela. Akukho lula ke ukubona ukuthi umuntu ukuthatha serious manje noma cha. Okay. Kodwa engikwaziyo ukuthi enye into phela ngokushubayela kusuke kungase wena lapha yani. So uNkulunkulu mayengenelela uyakwazi ukuthinta inhliziyo zabantu babone ukuthi asihleki njengamanje. Le ndaba isi-serious uyabo. So kodwa ke kuyenzeka ukuthi ngithi ngisashumayela ngizwe nje sekuyahlekwa khona la. Ngake nami sengitheni kodwa nkosi yami waphela ngiyakhuluma nayo indaba i-serious uyabo. So kuyenzeka ke lokho kuphoseke lapho nalapho nami ngiyaphunyuka. Ngiyabo. Ngizathi ngi-serious ngizwe sengiphunyuka futhi ngiphinde ngixolisa ayibazana sibuye nezwini uyabona. Bese ngishumayela ngiqhubeka ke. Bese ngiphendula lo yambuzo ke ukuthi ihlangane kanjani le yanto. Ngangishumayela vele and ekushumayeleni kwami kusukela ngiphuma high school ngiyevarsity ngafika evarsity ngajoin abazalwane ngawumuntu oshumayela kakhulu ngaze ngaphuma la khona ngayo ngena emsebenzini ngawumuntu obamba ama cell group emsebenzini kuyathandazwa. So usuku la ngenza khona ivideo yokuqala ye-comedy ngangibheke emsebenzini. Uma ngiye emsebenzini khona ivideo yayitrenda lapho yomunye usisi wayethi ungidividiyelani manje. Ngiyakhumbula Leyo video leyo ke ngangihamba emotweni ngicabanga lokho idlala engqondweni yami. Manje kwafika into ethi lento mangayenza ibe santshumayelwana
uyabona same message same thing ekhulunywa lapha but ibe intshumayelo ngoba abafundisi banakho ukwenza lokho ukuthatha nje into esimple uyabona noma yinja akhulume ngesitofu akhulume ngeqanda kube intshumayelo so ngathatha leyo nto ke ngase ngithi nawo umbuzo ubuzwa indodakazi yenkosi ukuthi ngidividiyelani manje uyabona bonga ngidividi ingane izolo noma ngidividi eksasa kodwa ngidividiyelani manje uyabona so that thing ke yaqala ke abantu bayithanda bayihleka bathi ayingeke uyithatha up lento le awuphinde wenze enye kanjalo so yahlangana nje kanye kuyinto eyodwa vele uhambo lakho yazi alifani uzothini nohambo mhlambe lamanye ama comedians abantu abaningi baqala mhlambe beperformela abantu abawu5 kanjalo kodwa mhlambe netechnology chwepheshe basivumela ukuthi uqale umkhakha wakho ukuba yicomedian nje ngefoni yakho uzikhulumela usho lento oyishoyo ikwazi ukuthi isabalale emhlabeni wonke waqala nini ke manje ukuthi yebo sengiyakwenza ama video ami kodwa sengiyabona ukuthi awunakho sebengibiza lapha nalapha befuna ngiqhubhe lo msebenzi kwaku 2018 ngasakhumbuli kahle inyanga kodwa ngabizwa uDJ Thizeni ngapha endaweni yaseStenga wathi lo DJ ngiyakudinga ndoda lapha ngenza iparty egcwala abantu la ngidinga wena uzoperform ngathi mina manayo wawukade uzwe ngobani uthi mina ngiyaperform la ngenza ama video mina wathi hayi awufike nje Nceko noma ungafika nje ubhede kodwa nje ngiyakudinga lapha kahle kahle ngidinga ubuso bakho kuyiposter awu ayi abiza umfowethu ngathi awungiphelezele nakho bengibiza wasethi awunginike icode la ngalahla khona wabiza balethani awunginikeza icode mina ngicabanga phela ukuthi njengoba ngisuka le egoli nje kushuthi upetrol lowo ukuthi ngifike la uyabona ngabiza lokho nami hayi ungafaka nje ukuthi wathi hayi done deal uyabona nakho iyagaqa kuyiposter mangifika into eyangimangaza lapha ya ukuthi ngifica kugcwele masifika singena la kungena khona wonke umuntu thina sazi phela ukuthi kunendawo yama artist uma singena nje egatini ukuhla abantu emotweni abantu bazogcwala lana abantu imoto yayimile impela engakwazi ngisho unyakazi sengiyafona hayibona kho sibanjwe inkunzi uthi ningena ngapi nithi hayi silapha esangweni uthi hayibo wena phela abantu bazele wena ukwazi uqhamuka ngalapho ngeke usaphuma lapho afanele ukuthi ke basize lapho basikhiphe basifake ngale ngabona ukuthi hayibo lento inkulu kanti mina bengingazi futhi bengisegoli sihlala nabantu nabayiphumela ngaphandle kweSouth Africa so abanye bangazi vele so ngihamba ngathi hayibo lento inegama elingaka bayayithanda and bazele mina abantu that was my first day ngiyakhumbula ukuthi ngagibela stage bangitapha une stage ngasuswa stage ngaperforma ngimphezulu kwespeaker ngalelo langa athiwa kuze ngibe ngafikeli kuwena angiperforme angikhumbula ukuthi ngathini kodwa u5 minutes wawumningi ngicela leso speaker ngiyasifuna leso speaker sengifuna ispeaker ke manje lesi speaker singathola umuntu lutho yabo nje kwakubekwa ama bass bin phezulu kwawo kunezipika mina bangiqukula lapho ke bangibeka phezulu bathiwa mana lapha phezulu ukhulume nabantu ngakhuluma u5 minutes awuphelanga bathiwa yehla seku right sure ngihamba ngihlala ngesikhathi eside so ngayezwa lapho ke sengitshelwa umuntu waye uMC ethi awusho ucharge emalini ngamtshela wakhala wathi yazi mina ngiyimina ngicharge imali engaphezulu kwaleyo wena nje fanele ngabe ngayibona ukuthi anti umsebenzi aqala lapho ukuthi ngibe professional ngalento manje sekukhona lezi zinto zo invoice nani uyabona so isiumsebenzi ko serious njengamanje umsebenzi wakho uma wenza ama video uqhathanisa nama usumile ke phambi kwabantu ukukhuluma istyle esifanayo noma khona indlela ehlukayo ngendlela ozilungiselela ngayo kuyahluka sisi ngoba lapha stage sibiza nge stand up comedy i stand up comedy asifani nelokhuzana nama video ngenhlanhla ngangumuntu vele okhule ethanda ukubukela stand up comedy bengithanda vele nje bonke oTrevor noma bonke labala ngiyathanda ukubabukela so ngiyazi ukuthi kwenziwa kanjani mawuse stage number 2 ngumuntu oshumayela ngiyakwazi ukuma phambi kwabantu so ukuprepare imaterial yokuma phambi kwabantu akufani nowe video so ngiyakwazi ukungena lapho ngithi khakha ngiperform stage ngenza umsebenzi wase stage omunye wayengibuza nje ngisayoqala ethi
ama-video abashaya kodwa ilapha kudlalwa lapha ngathi nayi asibone khona. So kuze kube namhlanje ke kusebenza kahle kakhulu ngoba ngiyakwazi ukuhlukanisa lezi zinto zombili. Kwi-video ngiyazi ukuthi ngenzani, e-stage ngenza okunye. Khona lento eyenziwa ama-comedians engiqulisa icala lawo wonke ama-comedian. Ngithi inkosi yami ngizifikele ngizohlekela ngihleli lapha. Athi wesisi lo skip esblue. Lisho vele lisho mina ke manje ihlaya. Usakele wasithola uxabana nomuntu esimene esikanjalo la khona mhlambe ubuzezela ihlaya noma ke ubuzibonela into engangena kahle kwi-content yakho kwangahlala kahle. Hlanhla leyo anginaso leso siphiwo mina sokuthi ngikwazi ukudelela abantu. Anginaso nje. Futhi ngiyakubonga lokho ngoba mhlambe ngabe ngisenkingeni. Leyo nto leyo bayayenza kakhulu and iyabasebenzela futhi vele it's part of i-comedy leyo nto. Le abantu akufanele bazizwe uyabo. Kodwa phela nami uzoqhamuka nje ngesikoshi. Kwi-comedy show. Swela phezulu kuze kuye phansi. Uthi asenze njani thina? Uyabona. Uzoqhamuka nje nawe uzilethe wena uyi-material uyabo. So but angaze ngibe nento kanjalo. Kuyenzeka khona ngithi thasi uma ngibona umuntu othize okuzohambisana nale yami kodwa iyokuzana. Kodwa ngiyaye ngibe careful ukuthi angigcobi kabi. Yeah. Umsebenzi wethu. Ngiyabuzwa. Thiwa busa ukufika uyi-comedy kwi-comedy show usabeze njani siyabuya. There are two types of people. Those who forget everything and run, and those who face everything and rise. We are the ones who get up after we fall, not afraid to dust it off and walk tall. Welcome to the most spectacular show on earth! We see beauty in the scars we share, and power in the broken hearts we wear. We are the ones who won't shake, the ones who don't break. With enough courage to shine through the shadow of doubt and give hope to those who have run out. We live freely, open. We defy the normal. Not afraid to make mistakes. Because our strength comes from the wins we miss and the moments we take. We are bold, daring, gutsy. We don't believe in fast forward, no rewind. We are here right now. Do what you gotta do. We are fearless by nature. Sihleli noSimunye, uChurch boy wakaSikhakhane kuKhozi FM TV. Angazi noma usuna nayo into sayobo uChurch boy noma sekuyoba ubab Church boy. Nguthola njalo lo mbuzo. Manje uzoba umkhulu Church boy noma kanje. No, igama lika Church boy lizohlezi likhona Nkosi yami noma ngingaba yini ngoba phela leli gama leli kahle kahle lihambisana nomsebenzi. And ngalendlela leyo ukuthi it's not me who is a church boy. But kahle ngisuke ngisho ukuthi izinto engikhuluma ngazo izinto ezibonwa umfana esontweni. Uyabona mawusemncane umfana ubona lezi zinto zenzeka esontweni. So church boy point of view yena ubona lezi zinto engikhuluma ngazo. So buyele esontweni but ngifisa sikhulume ngokuthi usuhambe ibanga la usuyithola khona useperforma emhlabeni wonke jikelele. Mangaphazama usubuya nase UK. Ngixoxele ngaleyo experience kwakunjani kuhluke kanjani nalana silandise nje. Kanginovalo olukhulu ngisatshelwa nje kuthi hayi siyakudinga eUK uzoperforma. Ningizwe ngithini mina ningizwe ngithini ngesingesi nina ke athiwa no umhla kabani October awufike la ufike no babu Benjamin Dube uzoperforma wena uzoba i-host yaleyo concert. Mina yo guys ngizofika khona but umthwalo ongaka ngase ngiqala lapho ukuba ne challenge ukuthi how kanti lento bekufanele ngiyihlele ngibuye ngipolishe ukuthi ikwazi uku-accommodate nalabo abantu bangaphandle. Ngaqala lapho ukubona ukuthi no angingayithathi kancane. Ngase ke ngiyahlela ke ngayihlela nami ngafaka nesingisi yabona ngafaka neingisi lapha phela ngaye varsity kubonakala ngokubonakala ngakavakasha nakhona ngase ngisiqoqa zonke esingisami le ngase ngasifula ngase ngithi hayi ake ngiye ngiyobabona khona. Ngafika khona into yokuqala yangimangaza ukuthi bambe zongihlangabeza ngehla nje airport kwempela kwakufika abantu abaningi naba abantu bengazi bo
laba bantu bangazi bo ngafika impela nami ngabona ukuthi hayi kusekhaya Yeah. Laphana kuhlangene zonke izinhlanga kuhlangene zonke izinhlanga laphana so uma ke sengiyongena laphana estage kwakugcwele into ongayazi nathi into engayibuzwa omunye sengizohamba wathi manje lapha eUK uzofika uthi Ncaaa nkosi athi wena yazi bengeke ngisho kodwa ngoba usushilo sengizosho ukuthi Ncaaa nkosi ke ngibone and ngafika first day ngafika ngayisha stage ngathi Ncaaa nkosi wavele kwathi ngathi hayi suka ngisekhaya uyabona then emva kwalokho ke ngangena ke ngaperforma ngafaka isingisi sami lapha afaka nezulu bakhona abantu basekhaya nakhona abantu lapha impela babengizwa kwabamnandi kwaba experience enhle angisoli lutho angaze ngiphume ngithi iyazi bekushoda bekungashoda indawo kwaba kuhle nje kakhulu futhi bathi bazongibuyisa ngeke ngazi ke ngoba ngawathanda wona ama pound ngawathanda yabona abafundisi nemali we angicushwa ngabula into emnandi ngathi ngisaperforma kwakhona abawalethe stage wow kuyenzeka ke lokho ezinye ikhathi ngiyaperforma bese bethinteka abantu ngazi noma sekugcobo noma sekuyihlaya angazi kuphi khona but umuntu athi abona iphosi imali abanye ngathi sengiqedile babe ngihlangabeza ngayo bemulayini bezoshutha bathi awubambe nakho lo mangithi ipound thi my god saze ngifake ephaketheni abanye beza ngama coins ngitshela zama kanti imali imali serious so ngawathanda ama pounds angifuna uqamba manje hayi ngiyayithanda le ama pound fisa sikhulume ngesonto kancane ne so abazalwane abazibona izinto ngendlela efanayo awuyitholanga yini iresistance noma ungavumeli noma ungamukeleki komsebenzi wakho ngenxa yokuthi mhlambe abanye bayizwele ngathi uthatha lula into yesonto yabona ke ngabe ngikhuluma iphutha uma ngithi angaze ngibhekane nento enjalo ngoba futhi ngikhuluma kahle ngoba ngumzalwane thina si wrong kakhulu makuthiwa khona igroup yabantu abarongi yithina ke lapho sokhunywa ngathi ayikho into esingayijudge ayikho into esingayihlulela ayikho into engenawo wrong ngathi manje yonke into mayenziwa fanele siqale sihogele sihloleke manje sigxeke siyivume ekugcineni uyabona so ngakuthola kakhulu lokho from abazalwane nje abantu ababethi hawu nangu mfanele edlala ngevangeli nangu umuntu edlala ngento serious kanje impendulo yami yayiyodwa ngangibatshela ukuthi mina ngikhule ngalo isonto uma ngingadlali ngalo nithi angidlale ngani uyabona ngoba umuntu into akhule ngayo wazi yona so ngizokhuluma ngayo ayikho into engingakhuluma mase nifuna ngikhulume ngezinye izinto sengizoqamba amanga so angikhulume ngale enye into futhi mina ngasuke ngabe ukuthi esonto labantu ba serious nje for no reason khona lo mqondo wokuthi masiye enkonzweni fanele siyokhala njalo kufanele uNkulunkulu ezokukhala kwethu mina ngimkholwa lo uNkulunkulu ngikholwa uNkulunkulu ofuna abantu bejabule so uma kubona uhleka usmile angicabanga ukuthi yena ngakwatela lokho ukuthi uhlekani wena uyabona so uma kuNkulunkulu osithandayo fanele ke ukuhleka kube yipart yevangeli so ngakuthola kakhulu lokho kodwa manje baya ngokuya ke bephola ke abazalwane uyabazi baqala kanje ingani ngisho Facebook laba mabefika kuthiwa hey udlala leyo nto yamadimoni bashumayela ngawo manje ngiyakhumbula bashumayela kuona manje Facebook interesting ngiyayithanda lento oyishoyo ngoba mshwa kukho easy ngoba vele abazalwane abantu abahlonishwayo emphakathini eyahlukahlukene and abasibona abantu esikhathini esiningi ababa nama intentions amabi so ke mhlambe sisakubona abazalwane wabhala incwadi Rehabilitating Christians ba rehabilitate from what fisa ukuzwa lokho ikhuluma ngani njengomuntu oshumayelayo njengomuntu oshumayelayo phela thina abazalwane siyi community yabo njengoba singabazalwane nje kanje sinezinto zethu khona la sihambe sibe right khona sishayeka khona singabantu so ezinye zezinto asiyikhuluma inkinga siyashayeka kodwa bese singakhulumi ngoba sithembele lento ishoyo ukuthi emphakathini siyaziwa njengabantu aba right nabalungile
kodwa kuyasilimaza ngoba sifela ngaphakathi. So uma sithi rehabilitating Christians silungisa lezo zinto. Makuthiwa nje umuntu uya rehabilitatwa usuke eyolashwa lo muntu loyo. Inkinga ngomuntu oyiswa kwi-rehab uyiswe ngathandi. Akekho umuntu asukume ekseni yathi hayi akene ngisani ngapha e-rehab. Nje kuthiwa usafarisha kuyina akakwazi ukusho kanjalo. Uyayathathwa yilabo abambonayo ukuthi unenkinga. Bese bemisa khona. So njengomuntu oshumayela njengomuntu oma epulpit singabantu abakwazi ukubona inkinga engaphakathi ebandleni. Fanele siyilungisele nale bese sithatha ke lezo inkinga sifake encwadini. Sithi ke wozani kule ncwadi. Ke sikhulumeni ngalezi zinto lezi ngoba ezinye zazo sizenza nje sitshela ukuthi zi right izinhle safica zenziwa zimkhuba. Kanti azikho ezwini uNkulunkulu futhi naye akahambisani nazo. So sibuyela kahle kahle ezwini ukuthi lithini izwi ngezinto ezithize esikhuluma nesizenza ebandleni. Which ingibuyisela kulombuzo engibuya kona ukuthi sometimes kuzothola iresistance ngoba amakholwa wafana. And umuntu nomuntu uzihubshela iBhayibheli ngendlela ayihumshela ngayo. So mawusuqhamuka wena uthi ayibo fanele kube blue wena usikha uNkulunkulu wayethe light blue. Kwenzeka nezimene kanjalo because I'm sure wonke umuntu isikhonza uNkulunkulu ofanayo but wonke umuntu unendlela yakhe mangabeka kanjalo yokumkhonza uyithola iresistance la abantu bethi khona ngeke ngize ngawe ukuthi yilokho ku right ngoba kahle kahle uma sithi rehabilitating Christians akusikhona ukufundisa akusikhona ukufaka imfundiso ezithize ukulungisa emaphutheni into eyiphutha ke njalo isuke izoveza isithelo esibi. So kufanele kuqale siveze iphutha lila ngenxa leli phutha sithela lezi ithelo ezimbi. Akekho umuntu ongakwazi ukubona into embi. So mase ibona into embi sibuyeniki bese sikhuluma ukuthi kahle kahle ilimalepi ukuze size sifike kuyona. Asihlehleni silungiseni la. Hayi ukuthi sifake imfundiso ezithize, silungise imfundiso ezikhona. Ukuthi mhlambe la nala asiqalanga kahle unyawo lwethu. Khona uNkulunkulu siyamthanda futhi munye. So njengoba emunye asiyilungiseni ukuze sizoya njengabantu abahlangene kuye. Ngiyayithanda leyo. Ngifisa kancane sikhulume mhlawumbe sithi ukwazi kangcono ekhaya emndenini bayazi nje mawusu serious ukuthi asahlekisike manje. Akasahlekike manje sekushubile. Bayazi especially lo yambona lo hayi iyahlekisa ukukhomba esandleni makuthiwa khona umuntu owazi ukungiqondisa ke uyena ekhaya ahlehle isikhathi esiningi as much as sibuye sihleke sidlale kodwa nje ngumuntu oserious. Ngumuntu nje ubaba nje oqondisa ekhaya no izinto azime kanje uyabo bayangazi mase ngihlekisa bayangazi mase ngiphumile lapha ekuhlekiseni ukuthi no si serious ke manje kodwa nje ngiyakwazi ukuthi ngibalansise lezo zinto mase ngisekhaya ngikwami manje umnumzane uyabona makuphekwe phela akuphakwe manje ungabuthi hayi sisabuka ama-video akubuka ama-video manje kuyadliwa. So ikusasa ulibona libheke phi uyaqhubeka necomedy khona mhlambe imaterial osebenza phekwayo ubona ukuphi ngokomsebenzi wakho? Yabona nje into ebalulekile ngoba abantu abaningi bayabagaxela kakhulu kulezo zinto. Mina umehluko ukuthi one lento ngiyithatha njengobizo lapho sikhuluma ngobizo. So into eyibizo ke into ongeke uzikwazi ukuyiyeka. So ngeke ngize ngiyiyeke ngenxa yokuthi nangale kokuthi isiphiwo sokuhlekisa iyabasiza abantu. So ngeke ngiyeke into eyenza kahle emphakathini. Ifuture yayo ngiyayibona impela ngoba mkhulu kumkhakha wamahlaya. Usengathi nje usenza stand up ugcine wenza i-sitcom lokho abathi i-story noma i-drama samahlaya lapha yana komabona kude. Wenza into kanjalo usengahamba umhlaba wonke uyabona mhlambe khona lento esibiza nge-tour ke thina where you do your one man show. Kuningi ongakwenza kuningi ungangena koma adverts usuvule kahle kahle umkhakha nje on its own ukuthi wena kahle kahle
ukhona uyakwazi ukuyenza lento ofuna ukukusebenzisa angakusebenzisa noma ikuphi. No, yazi ngibonge kakhulu ukuthi sikwazi ukukhuluma sixoxe. Fisa nje ukuza ukuthi amanye ama-comedian out there afisa mhlambe ukukhula kulomkhakha khona yini izeluleko ongabapha zona. Into engiyithande kakhulu ngawe ukuthi wakwazi ukuzicraftela ngizothi igenre noma ibrand yecomic ngoba ama-comedian amaningi adume mhlambe ngokudelela noma ngezinto ekanjalo kodwa wena wayithola into yakho yakusebenzela. Yeah, ipoint lokuqala nje leli lihle osungalinikeza nawe umunye. Thola into eseceleni, thola into ehlukile, uyabona. Ungenzi into eyenziwa wonke umuntu. Fanele into yakho uyibuza ukuthi sizokukhethelana wena. Yeah. Sibayeke laba abanye, uyabona. So uma ikhona into ehlukile ngawe, yazi ukuthi ke iyona into ozongena ngayo. So kulabo abakhulayo into yokuqala fanele siqale sibheke yini eyenza kungakhuleki. Before nje sikhuluma ukuthi mawuzokhula yenza nje, asibuze ukuthi awukhuli nje yindaba. Simelane nalezo zinto ke, uyabona ngoba abantu abaningi uyafike kuwena sethi emfethi yazi njalo nami ngiyakwazi ukuhlekisa ubokungifake lento yokufakwa. Siyayithanda yokufakwa. Iqala lapho inkinga. Yabona ngathi ufakwa sonke sizokwazi la ufakwe khona. Asikwazi ngawe, sikwazi ngokuthi ufakwephi. Uyabona? So awusezuduma, sikuzoduma la ufakwe khona. Sure. Angithi. So fanele ukwazi ukuzenzela indawo yakho la khona uwedwa. Makuthi hlekisa abantu aba5, akube abantu aba5 ababiza abanye aba5 abazobuya la bezo. Wena yenza la ukhona. Yeah. Mina nje ngiqiniseke ukuthi la ukhona ma uyifoni khipha ifoni wenza ivideo. Musu kuza kuthina ucela ukufakwa. Thina sokubona evidweni. Bese kubiza ke ukuthi siyakucela bana mase ucelwa yithina into yakhe iyasebenza ke. Makusacela wena ikhona inkinga encane lapho. Mhlambe ke ungasasushiya nama details ukuthi abantu abafisa ukubuka ama video akho mhlambe social media ama handle ami kanjani. Ngikhona ku Instagram @Simunye Churchboy, ngikhona on Facebook Simunye Churchboy Comedy, TikTok Simunye Churchboy, uYouTube wami ngisawulungisa bawuheka. Ubusohamba kahle kakhulu futhi bawuqumba phansi so ngisafuna ukuqala phansi. Nakhona une content yayo ehlukile. Uyabo engafani nalaba abanye but kulezi ezinye nje ngisatholakala ngisekhona. Sibonge kakhulu bhuti wami ngesikhathi sakho. Ngikuthokozelile kakhulu ukuxoxa nawe enihlekile utilivile lokho obuzokwenza kusho ukuthi ngempela umsebenzi usegazini yakwazi nje ukuyixoxela uhlena abantu kufisela inhlanhla kukhonke okwenzayo ngathi umsebenzi ungahlezi uqhubekela phambili. Ngiyabonga kakhulu nami ukuthi ningibize ngibe khona la ngithi inkosi nibusize niqhubeke njalo nakwabanye ayibonga inkosi. Awuyizweleke Ncaaa nkosi uthashiyo kanjalo nje sesivala hayi ndaba ngivale kanjalo nje ngithi nje Ncaaa nkosi sizobonana esiqeshini esilandelayo.